Hola bafowethu. Hola bo my sister. Zontshela indaba eningakakangibuzi yona. Ithini ndaba Mr Lekopi, ithini ndaba? Ithi as long saphila ngisazokhuluma. Uba Mr Lekopi. Eza namuhla zithi ngithanga inivezeleni ubunandi bethu bangaphanga kwamama uyangichaza. Kwasesithembu evezu. Bathi ubunandi apheli, vani bakhuluma ngayo yona le ndawo le. Hlala ishubile ngapha bafowethu. Mara nawe uyazibonela. Nawuthi uyaqala uHotman uphasi phezulu lapha ngenyama nangevu. Ayikho indawo engijabulisa njengakasesithembu. Lapho uyasela unandi uyadla. Phela utshwala ufuna ubusela ubodwa. Ufuna unandi ngathi uyadla nyana so uthi ukubambisa. Khosi wasela utshwala ungakadli vele udaka i1 quart. Futhi ne1 quart ngiyayibona ubetha i2 sip. Hleke ne2 sip singisho ngiyibona only one sip. Already drunk. Labathi utshwala buyingozi ungakadli basho bagcina. Ubona ngamaHotman alophala amancane. Jikijika umuntu sengumbiza ngotimer. Awu ngapha umuntu ngubhudaka ucabanga. Manje mina ngiphili nabantu abanjani. Ngiphila namaHotman asmart engcondweni. For example njengo Brastemera no Bra. Uyabona lapha siphuza ibeer mara ngapha siya. Sakhuluma njalo nawe uyambona uHotman uyadidiyela nomngane nami umafela. Manje ngithi clubs nabo sengibona bathelana ngamasosa. Mara ngoba kuzinto zokudla umngane akabalabalo smile ukhipanela ngemhlathini. Ngathanda bomthela ngeoli bongabethwana ngeuppercut. Hayi so mara ngathangene nangidla ngikhipha uHotman uabi. Athi ukunisikela kancane ngempilo. Yayishubi. Akhoma abasa uyabona zimbhorso. Zimpethe ngapha. Zimpethe zakadali. Choda nethi umjita kakhulu basho ngibani? Uprofessor. Uprofessor madudu mthweni. Angafonelwa. Uprofessor mtafonelwa adelela ka. Atshela. Hayi ukhuluma iqiniso Hotman unama jokes bafowethu. Ayifuna ithathe ngesifuyo. Champion beer. Black Label. Seni ama corona bo Heineken indoza abantu abanganamali. Abanamali la. Next. Basela nje nge25. Ichayile. Basela nge25. Ichayile. Thina bosimari siyazibereka abo abi nabo thabanga. Thank you. Some business. Aw. Sela every day ngoba imali isibenza each and every day. Hey. Nina nilindele ndini nge25 lapha eWitbank nina. Hey. Lapha eWitbank apho. Jama ngeso. Bantu benkolodo. Nisitshelani? Lapha eWitbank. Thina siyazibereka thina. Siyazibereka. Ivilo kanamuhla iphelela la. Keep on watching and supporting ngelikhulu lapha kini. Danko.